Ngake ngibingelela indaba yoMusa Channel. Njengamanje ngijoyine umfundi waseMkhobeni High School. Mkhobeni High School ungaphansi kwe-Richmond iphatheni area. And iMkhobeni isikole esenza kahle kakhulu ama-results ka-grade 12. Wow. Umfundi simphike ngesikhathi siyowenza i-donation. Igama lakhe uMaharaji noMaswazi. Cela usixoxele ubani uMaharaji noMaswazi? Okay, igama lami nguMaswazi waMaharaji. Ngifunda eMkhobeni High School, grade 12. Ngenza ama-subjects i-BS, Tourism, Mixed Literacy, ne-Economics. Ngesikhathi indaba yoMusa ifika eMkhobeni izodonate. You are the one of the learners abayiphika laphaya. Wathini umuzwa wakho? I was very happy to be one of the learners that got a chance to kokelwa i-CEO ngenxa zama-results abo. Imaphi ama-choices owakhethile owa-applyile? Ngikhethe i-political law ne-logistics and shipping. Iwona la ubona ukuthi ubayithe khonapho. Yebo. From now on, uyibona wena ukuphi? I see myself ngikude nempilo, ngise-varsity doing wonders nakhona, as vele izifundo zami ziphezulu. I see doing more than ekuyikona njengamanje. Tertiary, there's izinto ey'ningi that is happening. Kunabanye abantu ababuya nama-degree ahamba ngenyawo, kunabanye ababuya nama-degree angamaphepha. Wena uzokhuluma kanjani uma sekuthiwa usungabe ukuthi mhlawumbe esiwumuntu wesifazane ungakwanisi ukuya diploma degree? Ngibona kukuphi mhlawumbe ongathola uyakwenza ungasiza omunye umuntu either usesetishara namanje or akakabi itishara ufisa ukuthi itishara. Yona iziphi izinto ongafika uzenze ukuthi ugcine ngempela u-achieve le nto oyifunayo? Into engenziwa yimina ukuthi ngiqhubeke ngendlela engenza ngayo, focus on my studies more, ngikhohlwe izinto zisemhlabeni ngoba zipheli ziyohlala ziphila. So akukudlula ukufunda. Mana asibuyele ngapha siqale izona iziphi izinto ezenza la emhlabeni mawucabanga ukuthi ngagcina isiphazamisa omunye umuntu ehamba efunda. Uthanda ubumnandi, uthanda ubumnandi ngisindawo, uthanda ubumnandi nje kumele nje uma uwumuntu ufocus encwadini ukhohlwe izizi. Ubumnandi. But if uyathanda ubumnandi uyaphasa. As I said before, there are many things that is happening at university. Some of the things they cost impilo yakho yonke mathi uyazenza. Kumele by all means uzigweme lezo zinto, wenze into ojwayele ukuyenza uphase. Uma ubona ukuthi izo-distractor ungayenzi ngoba ekugcineni wena ozoba ongeke ube nayo i-degree noma i-diploma, uzobuya nehamba ngenyawo. Ngiyezwakala. Ekhaya wathi umuzwa ngesikhathi uzothi uzokhokhelisa u-form fee. Babejabulile, bahlabanisha ikhukhu. Athini amazwi ukubonga indaba yoMusa nokukhulumela kodwa kwembongo? Ngiyabonga kakhulu. Indaba yoMusa has really helped us. Kukhona ade bengeke bekwazi ukukhokhela i-CEO, and indaba yoMusa has literally helped all of us laba abazokhokhelwa. Sibonga kakhulu nje, we're very grateful, and singathi ingaqhubeka indaba yoMusa isisize as Mkhobeni High School. We appreciate it. Siyabonga.